Umasipala wakwaDukuza uke wakhungathwa izinkinga zokungaphathi kahle nokwaholela ekususweni kwezimeya ezimbili, uLinda Nyaka ngoMfumfu ka-2024 kanye no-Ali Muzi nephini lakhe ngoNtulikazi wakulonyaka. uGumede onezinsuku ezingama-53 kulesi sikhundla uthi sekuyantwela ezansi kulo masipala. Njengamanje-ke siyabona imisebenzi eyenzakalayo esiqhubekayo njengamanje semkhakheni-ke wokuhlola sibhekisise ukuthi ngabe idingo zomphakathi zihamba ngendlela okuyona na. Umkhandlu uvakashele imiklamo yezindlu ukuyohlola inqubekela phambili ngaphansi komkhankaso i-Operation Siyahlola. Kule mikhankaso kukhona imigigimbe Informal Settlement Upgrade Projects kanye nesihle phakathi housing. Kwabahlomule kulo mklomelo isakhamuzi esineminyaka eyi-101. Ngibonga kakhulu, bengingakhumbuli ukuthi ngathola into ezinhle. Nalabo nezandla lezi ezenze lokhu. Ngiyabonga. Mayelana nencwadi yenkantolo ephakeme eMgungundlovu ethinta ukususwa kwabantu abakhe ngokungemthetho kwezinye izindawo, imeya ithi phansi amaphaphu kwabathintekayo. Siyaxwayisa kakhulu ukuthi abantu ngaphambi kokuthi bakhe izindlu kuyakubaluleka ukuthi bathintane neminyango ekhona lapha kwamasipala ukuze bathole isiqinisekiso ukuthi indawo abakha kuyona ivikelelekile. Umasipala wakwaDukuza wakhiwe ngamawadi angama-30 kanti uyikhaya ledlinza lombumbi wesizwe samaZulu uShaka Kasenzangakhona.